Uzule ntombazane, uphambene la inhloko yakho. Angizwanga kahle bhuti. Shoda uzange umsebenzi wenzile. Ngoba bonke bafuna phela le nto sokutshela sandile pho. Uke wazibuza usuhlangana. Ungangibuza ukuthi ngikhala. Yavuza sanele dangerous man. It's a dangerous man. But usafa sibonga. Wazokuhlengisa la qhubeka kumande uqone samaricom. Musungale ntombazane inkomo sinosandile la wena. Don't get a book by its cover. Ngithi mina usafa sibonga usafa. Ayo namahlaya bonqubeko. Ay, mfethu, lalela, uSandile mfethu is a dangerous man. Mfethu uSandile mfethu is a dangerous man. And uSandile mfethu is dangerous, which means is a multiply dangerous. Uthe uSandile lalela ngimsaphendula noma ngabe yini ozama ukuzoyisho njengamanje ngoSandile angeke ngize ngiyilalele. Mina noSandile siyathandana futhi we are Romeo and Juliet. If uthi uthunywa unjabulo uzowenza yonke le bullshit oyenzayo insambatheka yona nonsense. Gijima ukuhamba umtshela ukuthi angisamdingi empilweni yami, ngimkhiphile lokho kufake la, actually kufake la. Mase ufake ngicwele ngoma mduduzi thini dear ex yami no turn around. Zelo kwahamba mina uyazi ngihappy. Hamba phela hamba. Bangum. Ay wena. Ngiyabona mfethu mangikhuluma mina angithatha mangikhuluma ngiyahlangana yesini but uzoyisona mina njalo ngiyakeketheka mina mangikhuluma ngiyakeketheka uzoyisona yes uzoyisona Unqubeka. mina ngiyalela Siswam, uyaphela? Ngiyabe